Wo bashana silokho siqhume njalo isibhamu bashana kwabafuna impilo esheshayo bashana bathi ngesilungu ama shortcuts bashana abakazidlodlo bashana bebhince omfishane bashana behloma beyingovolo befuna imkhulukudu bashana eyingozi eyabamba inkunzi koverelemu imoto yemali bashana yabhaxabula kabuhlungwana nama security bashana umkhondo bashana uye wabathumela kuNtuzuma bashana bathola ithipho ukuthi nina bakazidlodla liphuthume ngapha kunamadoda ahlongoza ukuthi ayobamba inkunzi ekhuluma ngikhuluma nawe nje manje babhizi bayancinda bakhifa bashana lebala batheleka mzini thizeni koNtuzuma abakazidlodlo bashana bathe mabefika vula lo madoda yithi abakazidlodlo womshana asho ukuthi inyanga yayo legenge le bashana yaka eNtuzuma bashana batshela ukuthi ngeke bathubuleke bashana salungizisa amavolovolo lezi ziyabanquma bakazidlodlo mshana andise zakazidlodlo ngithatha ikhava mshana kwasho ukuthi imkhulukudu ayibuzanga elangeni bashana ikenge yela ijunity le bashana ayihlehli ino forward iyashawa insimbi bashana nebala bashana zakhavane zakazidlodlo zingelese ingena ngewindi kwachitheka igigi kwashuba bashana yasamula insimbi yomlungu ayizisalo kwasaka magelwane sathi kodwa labafana kabugebengu anogada umfana ngadubuleka izinkukhu zami zigcina indizile zangena ngalapha khona kunjalo bashana yasholonto bashana yashinga ibhobho yashindolonje abakazidlodlo baphule amakhanda emkhulukudu awu5 bashana kwaqhoshisho balalela amazolo emadodeni bashana bashana abelungu abafuni nezinto zabo bashana mina sengisola ngathi nosathane ushoda ngesitoko lesihugweni akukho ukubambisana bashana ezweni sholonto bashana lo Kau perm tuqas